Kuyintokozo ukukhuluma nawe la ukhona ke uNkulunkulu engathi ngakubusisa nje kuhambele ihlale nawe evula amasango empumelelo whatever uyenzayo ayibe impumelelo. Thinta ke abantu in a positive way abaseduze nawe baseke ubasize ubalekelela ngobalekelela khona uNkulunkulu ke nawe bese kwandisela umusa nje kuvama umusa empilweni yakho sibheke iphupho la kafushane mina ke ngupastor WeNingi i-channel iNewflick wonke umuntu olandela i-channel makabusiseke makaphumelele. Ugogo ngwekazi la uthi siyabonga pastor ngicela ukubuza uma uphupha ukhanda isidleke senyoni chazani so uphupha ukizidleke sesakhuluma ngezidleke senyoni ukuthi singasho ukuthini kodwa ke uma sesakhiwa uwena izidleke senyoni sekungokunye into oqale singayisho la kusho into eziningi ezihlukahlukene kodwa ke sizobe sesibreak down ukuthi kungasho ukuthini. Into yokuqala esingayibheka ukuthi uma uphupha ukhanda izidleke lolu phawu olungasho ukuthi usukuzokwazi ukuxazulula izinkinga zakho mhlawumbe ekugcineni kuphela uma uzimisela noma ke usebenza kanzima uphinde mhlawumbe uzinike nesikhathi esanele sokuyixazulula yabona. Number 2 futhi uma uphupha ukhanda izidleke upha olungelubi ngoba ke olusuke lumele imizamo yakho yokwakha kanye mhlawumbe nokuvikela umndeni wakho nokuthi mhlawumbe ufuna unethezeke uphinde mhlawumbe uphephe yabona. 3 uma uphupha ukhanda izidleke okunye singakusho ukuthi kungaba uphawu olungaba isiqiniseko sokuthi mhlawumbe luzophela mhlawumbe usizi nezinkathazo futhi ungase mhlawumbe ukwazi uzakhela mhlawumbe amathuba amasha mhlawumbe uphinde uzenzele mhlawumbe nencebe empilweni yabona. 4 uma uphupha izidleke singasho ukuthi thina uphawu ngabe lushe ukukhathalela mhlawumbe inhlala kahle ukuphepha mhlawumbe nokuvikeleka komndeni wakho nokuba ke nekhono lokwenza ngcono impilo yakho noma yomndeni wakho. Asivale ngako ukuthi ke ngoba silibheka ngokwami English ahlukene uphawu uloko lwezidleke uma silibheka ke manje silibheka ngale English ethi uma uphupha wakhe izidleke uphawu olungasho ukuthi kumele usukume wena wenze mhlawumbe imizamo yokwakhela idlozi lakho indlu yabo. Kusho ukuthi if umuntu othwasile noma umuntu othwasayo noma umuntu ozothwasa kodwa la usiphupha wakha izidleke so lo phawu lusho ukuthi kumele usukume wenzele ini idlozi lakho indawo yokuhlala noma ulakhele indlu yabona lifuna indawo lizozenza kuyona. Okay, ikakhulukazi idlozi singalibheka kungaba idlozi lomlozi leli esuke likhala ngokungabi nendawo ongasho ukuthi mhlawumbe kumele ke ulakhele leyo ndlu leyo ongaba yindlu lesakhiwo sirondo isakhiwo mhlawumbe ozosakha usibone ukusilungela ukuthi ilona noma ke la endumbeni yakho uma unendumba noma esigodlweni unesigodlo uzokwakha lento le ethi mhlawumbe ayifane nomuntu kodwa kuzoba isakhiwo esincane ezokuthi mawulilanda leli dlozi leli ukwazi ukulifaka kuleya ndawo la lizohlala khona. Into enjengana leyo uma sibheka ngokwesintu sibheka ngoAfrican spirituality ile esingayibheka nganza kwethu ukuthi idlozi leli elifuna ukwakhelwa isizinda noma indawo lizozenza kuyona elingenawo njengamanje mhlawumbe liyazulazula so sukuma ke entombe endala egogo ngwekazi ulokhuze nathi lokho esingakusho kodwa ke still usengahamba futhi nifune mhlawumbe more information kwabanye abantu ikakhulukazi abantu ababe lapha enkathi bangaba nalo lwazi oluhlukile bona ngoba thina sikunikeza lo lesisuke lufika kithi ukuthi no sifile ngathi nazi into esingakutshela yona. Siyabonga uNkulunkulu kusisi ungakhohlwa ukuthi ke bese ulike le video le akusiyoqala kusiyogcina. Siyabonga.